Kuhlale kwento akwazi ukukhuluma nawe ku channel kama uPastoring channel in your flick. Do subscribe, do like our video, do share them, keep coming back kuyona channel, keep supporting the channel ngayo yonke indlela possible ukuthi ungayisupport ngayo. Sibheka la iphupho lika Simelane sanibona ngiphupha amazayoni nemajeliko. So asazi ukuthi into ephupha every day uphupha amazayoni amajeliko noma once in a while uphupha amazayoni and later on uphupha amajeliko nini naphupha lo ngiyaqonda la kanye ukuthi aphuphe la amazayoni aphupha amajeliko same time concurrently. Kodwa ke uphupha nje ibandla sizothi nje ibandla lamajeliko ibandla lamazayoni ibandla lakasindisiwe labasindiswa charismatic Pentecostal African church or whatever church. Kungaya omunye ngaphupha ibandla ngenxa ukuthi kunobizo analo lokuthi ayoba ngumholi kulela bandla asuke libona. Omunye ngaliphupha lelo bandla kube kusho ukuthi nje unesithunywa esimembethe sakulelo bandla lelo. Omunye angaliphupha lelo bandla kube ukuthi unobizo lokuyolungisa umonakalo nokuyondlulisa imfundiso eziqondile kulela bandla, uyabona. Noma omunye angaliphupha ibandla ngenxa ukuthi uyothola ukusizakala, uyothola ukuqondiswa, uyothola ukuphulukiswa, uyothola ukuphila kuphi kulela bandla asuke libona. Yabo. So ngamanye amazwi ushuthi uma uphupha ibandla into efuna sithathe njengento engeyimbi kodwa kuyinto enhle. Number 1, uma uphupha ubona ibandla sisesingathi kafushane uphawu oluvame ukuchaza ukukhula evangelini. Lingachaza uyimiso osukunazo wena mhlawumbe noma ukholo nalo. Lingachaza ubudlelwane onabo noNkulunkulu mhlawumbe kanye nesifiso sokuthola ukuqondiswa noma ukholwa nokwesekelwa ongahle ukuthola kuphi evangelini noma ukuthola kuNkulunkulu. Yabona. 2, singathi thina uma uphupha ibandla upha ongabuyelisho ukuzibise ukuthi uzimisele ngomsebenzi wevangeli futhi ngenze kuyinxusa uyisibonelo usisebenze esiqotho sevangeli. 1 Corinthians chapter 3 verse 9. For we are co-workers in God's service. You are God's field, God's building. Yabona. 3, uma uphupha ibandla uphawu thina singabe sithi luhle. Lungasho mhlawumbe intshisekelo. Lingasho uthando. Lingasho nokuthokozela ukuhlanganyela nabanye. Futhi wabelane mhlawumbe ngolwazi nabo niphinde mhlawumbe nidumise uNkulunkulu. Acts 2 verse 46 and 7. Every day they continued to meet together in the temple courts. They broke bread in their homes and ate together with glad and sincere hearts, praising God and enjoying the favor of all the people, and the Lord added to their number daily those who were being saved. 4, uphupha ibandla uphawu thina singathi luhle ngoba uphupha ibandla uphawu oluhle ngoba uma ukuthi uhlale uziphupha unebandla lusho ukuthi ungumuntu ozimisele noma ozinikele noma ke onobizo emsebenzini wevangeli. Onentshisekelo mhlawumbe yokudlulisa imfundiso mhlawumbe nokukhombisa abanye indlela neqiniso. Acts 2 verse 32. They devoted themselves to the apostles' teaching and to fellowship, to the breaking of bread and to prayer. Sivala ngokuthi uma uphupha la ibandla uPaul ngabile uchaza ukuthi wena ngenze kunamandla esithunywa akembethe. Futhi isithunywa sakho noma kuNkulunkulu ufuna ukhonze kuleli abandla olibonayo noma olokuliphupha.
ukuze mhlawumbe engenze ukuthola ukukhula noma uthola ukucacisela into ezithile noma uthola ukukhanyiseleka, yabona, ngalesithunywa sikwembethe. Siyabonga uNkulunkulu akulonda, uNkulunkulu akubusise. Kama uPastor Winning channel yenyu Flick. Subscribe, like, share le video. Qinisekisa ukuthi uyabuya insuku zonke ku video. Khulile channel 21,000 subscribers, 21,000 people must come back and watch those videos. These videos asenzele thina kahle silalile abantu ngandawethu mana bafethu. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu enilondelani khona khona. Konke okuhle makuvele nje empilweni zenu.